Sanibonani balingani mabhungu namajiji, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezizukulwane obhalwe nguKL Makhoba. Iyaqhubeka nesitatimende esithi ubuciko bomlomo bungafundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi nezici zezilwane ezithile. Xoxa ubhekise enganekwaneni ethi inkosi yezinyoni nezibongo ZeSilo UDinuzulu. Balingani bami nane bafundi, ingxenye esele nayo manje eyezibongo zenkosi uDinuzulu. Ngicabanga ukuthi umfundi kanye nomlingani mebescrolla beya phansi bazoyithola ivideo la kwakhulunywa khona ngenganekwane osihloko sayo sithi inkosi yezinyoni. Siqalaphi? Sizoqala ngokubhala isihloko esithi Izibongo ZeSilo UDinuzulu, bese sibhala ukuthi isingeniso singenise ngalolu hlobo. Ngiyavumelana nesitatimende esithi ubuciko bomlomo bungafundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi nezici zezilwane ezithile. Kwazise amakhosi abizwa ngelesilo, lokho kuyisihlonipho senkosi yohlanga. Kungani? Isilo yisilwane esizingela sisodwa vo, singadingi lusizo kwezinye izilo. NakwaZulu kunjalo, kuqokwa inkosana noma umntwana oyedwa kube nguyena obamba izintambo. Ngakho-ke isici sesilwane esiyisilo siyayithinta impilo yomphakathi wakwaZulu, ikakhulukazi izindaba zasebukhosini. Igama elithi izibongo lichaza uhlobo lwenkondlo etusa amakhosi akwaZulu ngokusetshenziswa kwamagama okuhasha noma okuthopha inkosi. Igama elithi ZeSilo liyisihlonipho, kusuke kuhlonishwa inkosi yohlanga, lisetshenziselwa ukugqamisa isibindi esesabekayo. Kwazise isilo siyakhonya nenkosi yakwaZulu ingumakhonya, izwi layo aliweli phansi. Igama elithi uDinuzulu lichaza ukudinwa kukaZulu, lichaza isikhathi lenkosi eyazalwa ngaso. Lenkosi izalwa uZulu udinwe ufenya, ucasulwa ngamaNgisi. AmaNgisi afika kuleli afuna ukukhonya, afuna ukulawula, afuna izwe, afuna liklanywe, liklebhulwe. Lokho akumphathanga kahle uZulu emoyeni, ikakhulukazi inkosi uCetshwayo okunguyise wenkosi noma weSilo uDinuzulu. Ngekho ngazi ukuthi inkosi uCetshwayo iyahlukunyezwa, ihlukunyezwa ngamaNgisi. Lokho kwamcasula kakhulu uZulu. Balingani bami nane bafundi, ngizokweqa umugqa ngibhale ngoSonhlamvukazi igama elithi umzimba. Ngaphansi kwalelo gama noma ngaphansi kwalowo mugqa ngibhale igama elithi ibinza lokuqala. Ngizoqalisa ngalolu hlobo. Ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi nezici zezilwane ezithile. Igama elithi umamonga
yigama lenkosi uDinuzulu. Leli gama lisuselwa egameni elithi umongo ngokomlando wokudabuka kwezinto kwaZulu. Umongo yintatshana, umongo yigqunyana. Kusifundisa ukuthini lokho? Kusifundisa ukuthi intatshana yinto oyibona ukude le, iphakeme, yinde. Ithe ukuphakama kunezinye izinto eziyindalo. Iphakeme kunemfula, iphakeme kunezihlahla. Ngakho-ke ukubizwa kwenkosi uDinuzulu ngelikaMamonga kugqamisa ukuthi uphakeme, uyinkosi. Yingakho nje amakhosi akwaZulu siwahlonipha ngelithi uphakeme, uyinkosi. Ke sibone ukuthi sizathu sini esenza ukuthi inkosi uMamonga sithi iphakeme, sithi iyinkosi. Ke wamuzwa uthisha wakho wesingisi uma ethi, "This one is a rose among thorns." Ngesibeke isizathu. Yingoba uMamonga owosuthu, uMamonga unebutho okuyibutho likayise elibizwa ngokuthiwa uSuthu. Imbongi ikhethe amagama athi uMamonga akabulali uyasizila, ukugqamisa ukubulala ungashiyi lutho. Lokhu kuchaza ukuthi leli gqunyana leli liyingozi. Ngalithatha kancane ukuthi liyintatshana. Ucabanga ukuthi uzokhuphukela kulo kalula, kanti awubuzange elangeni. Usuya kwagoqanyawo, usuya ekufeni. Zikhona vele izintaba eziyingozi. Lapho ozimisele ukuyikhuphuka azi kahle kamhlophe ukuthi la ukwadlula wafa. Imbongi ikhethe amagama athi uqotha imbokodo nesisekelo, okuchaza ukuthi imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda ukugqamisa ubungozi baleli gqunyana noma balentatshana. Yaphindaphinda amagama ayizimo zokukhuluma emishweni engefani. Amagama athi akabulali uyasizila, namagama athi uqotha imbokodo nesisekelo, ukuchaza into eyodwa, ukuchaza ukubulala ungashiyi lutho. Imbongi ikhethe amagama athi ufana nendlovu emnyama yasondini. Kungani imbongi ikhethe igama elithi nendlovu emnyama? Ingoba ubuciko bomlomo bufundisa ngezici zezilwane. Indlovu isilwane esidume kakhulu, siyinkosi yezilwane. Ngani sisho kanjalo? Kungenxa yobukhulu bomzimba wayo, yingenxa yolaka lwayo, yingenxa yamandla ayo, yingenxa yesithunzi sayo. Sesiyabona, ubuciko bomlomo busifundisa ukuthi inkosi uDinuzulu izalwa inkosi uCetshwayo. Inkosi uCetshwayo bekuyinkosi edume umhlaba wonke. Idunyiswa yini? Idunyiswa ukuthi ayifune nakuzwa lutho ngezwe layo. Ifuna ukuthi ikhusele abantu bayo uZulu. Ngakho-ke yabambana ngezihluthu namangisi. Inkosi yesizwe sakwaZulu lesi. Angithi indlovu inkosi yezilwane? Obayo ubukhosi bungenxa yokuthi nayo emzimbeni ibithe qwinje iyinde. Angithi nendlovu yinkosi ngobukhulu bayo. Inkosi uCetshwayo ibinolaka, ingakho nje ibizwa ngelendlovu.
Inkosi uCetshwayo ibinamandla, yahlula amangesi empini yaseSandlwana, ibinesithunzi, ihlonishwa. Lengani bami nani bafundi, mangeqe umugqa ngibhale ukuthi ibinza lesibili. Imbongi ikhethe amagama athi usilwa nankunzimbili. Amagama athi nankunzimbili achaza izinkunzi ezimbili. Yini esifundiswa yona la? Ubuciko bomlomo busifundisa ukuthi izinkunzi ezimbili azihlali esibayeni esisodwa. Inkunzi yinkomo eyinduna engatheniwe, akumandla ukufa. Ngakho-ke inkosi UDinuzulu iqhathaniswa nenkunzi ukuze kugqame ukukhonya kwayo. Kanti siphinde sifundiswe ukuthi ibikhona enye inkunzi, nayo ngokunjalo ifuna ukukhonya. Leyo nkunzi ngeyakwangenetsheni, lona ngumntwana uZibhebhu. Kanti inkosi iSilo UDinuzulu ubenomuzi ebhanganomo. Balingani bami nani bafundi, mangeqe umugqa ngibhale ukuthi ibinza lesithathu. Imbongi ikhethe amagama athi ithole lakukaMsweli. Kungani? Yingoba ubuciko bomlomo busifundisa ukuthi unganezici zezilwane ezithile ezithinta indlela esiphila ngayo emphakathini. Inkosi ibizwa ngelethole ngoba ithole yinkonyane. Lapha kugqanyiswa ubuncane baleyonto. Inkosi UDinuzulu wathatha ubukhosi esemncane, eneminyaka 16. Lizalwa ubani leli thole? Lizalwa yinkomazi yakokaMsweli. UMsweli lona owakwaMzimela, wase yena usezala uNomvimbi okuwunina kaDinuzulu. Imbongi ikhethe amagama athi elanyise liguqile, ukugqamisa ukuthi le nkosi yathatha umbuso isencane kakhulu. Balingani bami nani bafundi, siyalibona futhi lapha isu lokuphindaphinda. Kuphindaphindwe igama elithi ithole, kwaphindaphindwa isimo sokukhuluma esithi elanyise liguqile, ukugqamisa ubuncane benkosi UDinuzulu ngenkathi ithatha ubukhosi bakwaZulu. Imbongi yakhetha amagama athi indaba engiyizwe ngemncane. Lawa magama afakazela igama elikhethwe yimbongi elithi uMamonga, ukugqamisa intatshana, ukugqamisa into ethe ukuba phezulu ongayibona ukude le. Lokho kugqamisa ukuthi inkosi UDinuzulu ibidumile, yaziwa ndawo zonke. Yingakho nje imbongi ithi nayo yezwa ngayo le nkosi, nayo isakhula. Bengani bami nani bafundi, bangakhi nje la kithi abezwa nge-The Kardashians bebancane. Lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi oKim Kardashian badumile, bayakhonya. Nenkosi UDinuzulu yayidumile, yayikhonya. Ngizokweqa umugqa ngibhale ukuthi ibinza lesine. Imbongi ikhethe amagama athi umphangela langa lingakaphumi kwaNdunu. Azise ubuciko bomlomo busifundisa ngomlando wokudabuka kwezinto. Ukwenze njani ukuphangela ilanga? Lokho kuchaza ukusheshe wenza izinto, ukusheshe uhlasele, ukusheshe ucabange.
yayivuka lokya ihamba yohlasela izitha zayo ilanga lingakaphumi entabeni uNdunu. Ubani izitha zenkosi? uZibhebhu nabafowabo, bonke ngokulamana kwabo. Inkosi uDinuzulu yalwa nabo bonke ezimpini ezahlukahlukene, yabehlula bonke abenzalo kaMaphitha, abenzalo kaMandlakazi. Ngeqe umugqa ngibhale igama elithi ibinza lesihlanu. Ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando wokudabuka kwezinto. Yingakho nje imbongi ikhetha amagama athi ohlasele ngemkhonto. Emlandweni wakwaZulu bekuhlaselwa kuliwe ngemkhonto, abantu bagwazane kube njeyana. Imbongi yakhetha amagama athi njengomuzi wasemkhontweni ukusifundisa ukuthi inkosi ibinemizi eyahlukahlukene. Inomuzi ebhanganomo njengoba beshilo eqaleni, inomuzi futhi emkhontweni. Imbongi ikhethe amagama athi ohlasele ngamahashi. Kwazise ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando wokudabuka kwezinto. Balingani bami nani bafundi, I'm subject to correction ne. Ihashi isilwane esafika kanye nabelungu. Am I right? Mangabe ngirong seniyongixolela. Kodwa la sifundiswa ukuthi amahashi adabuka ngaphesheya kwezilwandle. Inkosi uDinuzulu yase iba nomuzi owawubizwa ngokuthi yisemahashini. Ngokucabanga kwami bekuthi uma ngabe kuhlaselwe, kuhlulwe labo abahlaselwe, bekuthathwa okokuqala imfuyo yabo. Namahashi-ke kusho ukuthi athathwa kwase kwakhiwa umuzi kwathiwa yisemahashini. Kuthathwe wena nkomo, kuthathwe wena zintombi, kanjalo kanjalo. Ngeqe umugqa ngibhale igama elithi ibinza lesithupha. Imbongi ikhethe amagama athi ingwenya edlela okhunjini lomfula. Ubuciko bomlomo busifundisa ngomlando wokudabuka kwezinto nezici zezilwane ezithile. La sifundiswa ngesici sesilwane esibizwa ngokuthiwa ingwenya. Imbongi isebenzise isu lokungathekisa yabiza inkosi uDinuzulu ngokuthi iyingwenya ukugqamisa ubungozi balesi silwane. Kwazise siyathalalisa nje, sivula umlomo ube ngaka, ube inkebelele, ucabanga ukuthi silele, kanti sithi lala lulaza ngekwengule. Nenkosi uDinuzulu ibithalalisa emzini wayo. Imbongi la ithe okhunjini lomfula, okuwusebe lomfula. Nkosi uDinuzulu ithalalisa lesigodlweni sayo, ithule ithi du, kanti ikubuke ngeso lokhozi. Sifundani lana? Sifunda ukuthi ingwenya yinkosi yamanzi. Inkosi uDinuzulu yinkosi kaZulu. Imbongi ikhethe amagama athi ugubezela uceza nohlathikulo. Kwazise ubuciko bomlomo busifundisa ngokubaluleka komlando namasiko akwaZulu. Kwenzekani ehlathini lakwaCeza? Leli hlathi ilapho inkosi uDinuzulu athukusa khona amabutho akhe ngenkathi elwa noZibhebhu. Yilapho kanye amangisi amvimbezela khona. Ake ngeqe umugqa ngibhale ukuthi ibinza lesikhombisa. Imbongi ikhethe amagama athi
unhlamvu zamdela kwaceza. Kwazise ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando. Sitheni? Sithe amangisi amhlasela kulo leli hlathi, amvimbezela ephethe izibhamu. Yingakho nje imbongi isebenzise amagama athi unhlamvu zamdela, okuchaza ukuthi kwabanzima ukumhlasela engaphakathi ehlathini. Ingakho imigqa elandela lapho ithi zashaya amagatsha emithi ngoba izinhlamvu zaziphaphalaza ziqonde emthini kunokuba ziqonde enyameni. Imbongi ekhethe amagama athi uphondo lwendlovu. Kwazise amakhosi akwaZulu ayehlonishwa ngokuthiwa phondo lwendlovu, ukugqamisa ubuhle bokubuswa yinkosi yohlanga, ukugqamisa ukubaluleka kwenkosi. Uphondo lwendlovu is an ivory in English. That is a very expensive commodity. I-commodity ephathiswa okwezikhali zamantunga. Inkosi umuntu onakekelwayo emphakathini. Allow me to say this. Umuntu odulile noma umuntu odulayo. Imbongi ikhethe amagama athi luyenqaba ukungena ezindlini zamankengane. Kwazise ubuciko bomlomo busifundisa ngomlando othi kwabanzima ukuthi inkosi UDinuzulu inqotshwe, ithathwe ngodli ijazi lephoyisa, iyogqunyekwa esenthelina. Ubuciko bomlomo busifundisa ukuthi inkosi UDinuzulu yadingiswa njengoyise wayo, inkosi uCetshwayo, kodwa inkosi UDinuzulu yadingiselwa endaweni eyayibizwa ngokuthiwa iSenthelina, iSaint Helen. Balingani bami nane bafundi, ngiyema la okwanamhlanje, niyathandwa, nisale kahle.